Kahle kahle into engicabangayo ngami. Mina nginemicabango ngami. Ngoba phela wena usubaba isikhebereshe ngitholakala emgwaqeni kuyo yonke indawo. Lokho nje ngoba Ngokuzwa ngami. Abangani bakho bakhuluma manga. abangani bami Angithi uhlezi uhamba nabo. uyazi nje ukuthi abangifuni awungeke nawe ashuthi nawe vele Akufuni indaba ngizoshekeke bo. ikeke Ikeke hayo ini angithi ubunginikeza izithuko edlule manje usafuni kuyacaca ukuthi mina akusesinto. phela uzomqeda ungakakhiphi ukuthi ekhaya Kodwa uhlala nami la endlini. ya ngihlala nawe Wondliwa yini? ngiyangondlo Yini mina engayenza ubona ukuthi bazokwenzela yona labanye? kanti na yini ngabe iphuzi ngiyibeka ukuthi wazosebenza Yini engakwenzela? ayikho into ongenzela kodwa Sebeyakuthanda ngini? Yini ngasukhohle ukuthi ekhaya ngibacosha mina ngiyakwazi lokho kodwa mina izinto efanele ngendlela ukuthi bangixosha akusho ukuthi lokho esokwenza sebesenzela sebesenzela sebasho Ayilungi ukuthi mina ngiyakuzwa. Athi ngizomlungisa isikhathi ukuze ngikwazi ukucabanga ukuthi sahle into yakho. ucela ukuthini Mina ayikho into engakwenzile yona. ayikho into ongenzela Yini bo? Ikuphi inkinga? Ngiyakuthanda mina Sembele. Cela ishintshe izinto ungalokhu izinto ngale ndlela yakhe ebhedayo. Sacela ukuthi senze izinto